Siyanibingelela nonke abalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile isambulo kuba usithule kubo bonke abantu abalalele abayimisele ukuphenduka beze ebungcweleni ngobufakazi bakho, kuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi. Njengakho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, sihlolisisa nemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela emngcweleni. Ku YouTube uzosharisha ilink nezihlobo zakho nabo bonke abantu obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyele nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke efundiswa yona eholwa ngayo kuba ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini. Njengakho konke esifundiswa khona siholwa ngakho, umoya ongcwele ufakazela ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Yamkelana umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo. Umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo egameni lenkosi uJesu Kristu, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Siyanibingelela kuzo zonke izindawo bazalwane nikuzona. Sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke. Siloku sithule bona ubufakazi awe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lenkosi uJesu, noma egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi yasenza sona ukuthi sikwazi ukuthi sime lapha phambi kwenu, siphinde futhi sihlole imibhalo, sithule ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenambonisi, akekho ngaphambi kwakhe noma oseceleni kwakhe, uNkulunkulu ozimele yena yedwa ngamandla akhe, ukwenze konke ngokuqonda nangamandla akhe. Yena ungumnini mandla onke, akadingi usizo lamuntu, konke ukwenze ngamandla akhe. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abalifeza izwi likaNkulunkulu, bathembeka, basilobela konke uNkulunkulu ayekushilo okwakumele kwenzeke kulabo ababeyisibonelo ngaphambi kwethu, okwafika kwenzeka
nakhona akuthembisa ukuba kuzokwenzeka ekuhambeni ngesikhathi lapho khona eyakuthumela khona indodana yakhe noma yena yakuzizela emhlabeni ngendodana yakhe ukuba azogcwalisa konke obekushoda ukuze sikwazi ukupheleliswa kuye njengentando yakhe. Konke kuphansi embhalweni, wena nje udinga ukuba uqonde imbhalo, ube nothando lokuyifunda imbhalo ukuze uzokwazi obekubekiwe ngaphambili kwagcwaliswa emva kwesikhathi ebesibekiweyo. Ingakho lithi iBhayibheli okwakwenzeka ngeTestamente elidala kwakuyisithunzi nje, kepha-ke umzimba ungokaKristu. Ngakho-ke imvu eyahlatshwa ngenxa yesivumelwane uNkulunkulu asenza nabantwana baka-Israyeli kwakuyisivumelwane ngokomthetho owawunikiwe uMose. Kepha uNkulunkulu uthe mesekugcwalisa konke wazizela yena emhlabeni uqobo lwakhe ekuyindodana yakhe ebeyizelwe yona yodwa ngamandla kaNkulunkulu, engazange ukuthi uNkulunkulu umenza into akafuni ukuthi kukhonjwe omunye umuntu. Uzenzela yena ngamandla akhe ukuze kugcwaliseke izwi lakhe alikhulumile ngabaprofeti uIsaiah, uJeremiah noMoses. Ngakho-ke manje izwi kaNkulunkulu seligcwele. Thina abantu esithi siyamfuna noma siyamkholwa uNkulunkulu simele ukulazi izwi lakhe. Ngiyakubona ukwazi ukuthi uyakholwa, abantu abaningi bayakholwa kepha abamazi uJesu noJesu futhi akabazi. Ngikhuluma ngokukholwa nokwazi uNkulunkulu njengokuba imbhalo emfakazela, ukuze uma sikhuluma ulimi leBhayibheli, uma kuthiwa kunenkonzo, inkonzo yilapho khona sikhonza uNkulunkulu ngokwezwi lakhe, nothi ngokucabanga kwethu nangokuthi sibona kanjani nembono yethu efile. Ingakho uNkulunkulu athi-ke asinakuthatha imicabango yakhe silinganise neyethu ukuba izindlela zakhe ziphakeme kakhulu. So uNkulunkulu asinakumlinganisa nathi nokucabanga kwethu okuncane, simele ukumazi yena ngale ndlela afuna ngayo. Ungangitsheli ngomfundisi wakho, ngitshele ngezwi leNkosi ukuthi lithini. So bese sihlola imbhalo sibheke ukuthi ngabe lokho okushoyo kuyafakazelwa yini izwi likaNkulunkulu. Manje-ke kunodadewethu kwa YouTube obecelile ukuthi ngifundise ngePassover. Ngolimi lwesiZulu bathi iPhasika, ngesingisi bathi iPassover. Uthe nje ngifundise ngePassover ukuthi-ke kusuka ngalaphi kuya ngalaphi umoya oyingcwele ozosiholela lokhu akucelile udadewethu. Engithemba ukuthi uzothi mase kufundile ngokuba seke ngafundisa ngako ngaphambilini, ngokuba ziningi-ke izimfundiso abantu bagcina sebeqwa ezinye izinto. Bathi kubalulekile uma ufuna ukwazi esesikufundisile ngokuba sifundisa into eyodwa ngaso sonke isikhathi. Kepha siloko sihlephula lapha nalaphaya ukuze sigcwalise konke ngamandla kaNkulunkulu. So sizoqala nje indaba yePassover, iqala ku-Exodus. Njengoba iqala ku-Exodus, ilapho khona uNkulunkulu esuke esenzile izibonakaliso zakhe zonke ebezozenza kuFaro, wazigcwalisa. Mase kufika isikhathi ekugcineni lapho esethi-ke manje usezokwenza isibonakaliso sokugcina ekuyisona azokhipha ngaso abantwana baka-Israyeli eGibhithe. So uma uNkulunkulu esho njalo ukhuluma noMoses noma uMose, amtshela ukuthi namhlanje uzobhuqa
izindlalifa zaseGibhithe noma ngabe isilwane isisebenzi noma ngabe isiboshwa zonke izindlalifa uzozishaya. So maybe uMoses leyo ncwadi leyo itholakala kuExodus sikhuluma ngesivumelwano esenziwa uNkulunkulu sokujomba manje kuthiwa iPassover ngoba uNkulunkulu uzokweqa ukufa kubona kubhuqe abantu baseGibhithe izindlalifa zakhona. So uNkulunkulu uzosindisa abantu bakhe abakhiphe ekuhluphekeni abalethe embusweni wakhe lapho khona ebathembisile izwe lobisi noju. So uNkulunkulu mebiza uMoses kwincwadi yeExodus sahluko 13 noma u12 uba u12 qala khona ke kuverse 1 ngifuna uyifunde futhi ngokuqonda ungayijaha ungamemeze ngifuna ufunde incwadi yokuqonda. Incwadi yeExodus isahluko 12 verse 1. uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga. So kunenyanga ebekiwe ekwakumele kube inyanga yokuqala bona kuthiwa inhloko iyona nyanga engaphezulu kwazo zonke izinyanga ezibekiwe. So njoba angizizwa. So njoba ngale nyanga angizizwa. So njoba ngale nyanga ebekiwe ibekelwe ukuba ibe inhloko ibekiwe. Amen. So loyo nyanga leyo bebeqondanisa manje bathi uMarch ngesizulu bathi uMbasa bengaphosisi. So lenyanga le ibekiwe ukuphela kwayo sikuya yini uMarch manje kuApril manje sedlulile iphasika idlulile iphasika bele kuphela kwenyanga. So manje iphasika libekiwe ukuthi lizokwenziwa kanjani ngale nyanga lebekiwe. So lenyanga njoba ibekiwe yona yodwa kuthiwa inhloko. Njengoba bakhishwa ngayo lenyanga le. Njengoba bakhishwa ngayo lenyanga leGibhithe ukuze bayazise lenyanga izoba inyanga eza kugcinwa minyaka yonke njengesikhumbuzo salokho uNkulunkulu akwenza ekhipha abantwana. Akuyona inyanga ebalekile ngokuthi mhlambe kuNkulunkulu isho something eyabantu. Inyanga le ibekelwa abankulunkulu akazibekelanga inyanga. Wabekela abantu inyanga. Same thing uJesu ayishoyo athi iphasika nje alo isabatha alenziwe langa for abantu. No, I mean abantu abenziwe langa ephasika. Iphasika libekelwe abantu. Lencwadi lenyanga le ibekelwe abantu ukuthi bayigcine. But ayisagcinwa manje. Mothi uyayigcina udlela ngesikhathi sakho. Because awazi lutho ngayo. So ungamoshi isikhathi sakho ngoba ngizokuvezela ngeBhayibheli. Ngifuna ukuvezela labo abasagcina iphasika abaloko bethi bagcina iphasika banemkhosi wephasika nimosha isikhathi senu. Nina ningabezizwe ni anibizele indaba zephasika. Ngizokuvezela ukuthi iphasika lakho bani ungajahi. Linda nje khona uzovezwa yonke into ngeBhayibheli izokusiza iBhayibheli ekulethele ekukhanyeni ukuze uzoyeka ukulandela izinto ngoba nakubona abantu bethi bephasike nawe uyakhona. Loke nithi ke kunemathi amazwi ayisikhombisa awekho eBhayibhelini. Amazwi ayisikhombisa. uSathane lo ofaka nozoyifundisa. Niyazithanda vele izinto ezijabulisa inyama. Nezinto engaziqondi niyazithanda ngokuba nizenza yabona ngephasika amakholo ayedaka utshwala. Bahamba bohlangana ngephasika abayebo bese kuyisikhathi sekhefu. Ubathole emajointini abanye bathole emakhoneni bebhema ugwayi abanye bahamba bojola. Indlela abagqoke ngayo abagqokile ngendlela ehloniphekile ukukhombisa ubungcwele. Bazigqokele nje uyabona ulabantu bafuna ukubukwa izikete ezithathe ezimfishane abafana bakhona bagqoke amabhlukwa tight nakhona bagqoke amagama athize bagqoke ngendlela nje ukukhombisa bazotsaka. Abantu benza amakhanda besifazane abesilisa nabo benza amakhanda bayacobezela bafaka amafutha emakhanda benza ama wave noma amagagasi bagunda ama hairstyle ukuze nje bafuna ukubuka bafaka ama perfume abiza abangumsindo azokwenza ukuthi medlule intombazane iphenduke naye. Nabantu besifazane benza the same thing.
So yilo moya ekuthiwa ke ngesingisi umoya wokuseduce abathi umoya wokuhuha noma wokuholela ekutheni umuntu angene emzweni wokuhala ahalele noma inkanuko ovuke inkanuko. So manje na ke le ndaba yephasika ngoba nenza ningazi akufanele nenze iphasika. Ngizokutshela iphasika lenziwa kanjani ngeBhayibheli. Ukuzwaye ke ukubhayiza ngokusayithelweni bhayizisa. Labafundisi beni ngoba bangafaka okholo abalandeli iBhayibheli. Labafundisi beni ngoba baneminyaka abalandeli iBhayibheli. Ngeke beze abazali bathi kade bephasikeni. Ubani okubizile ephasikeni kukuphi le Bhayibheli ethiwa yephasikeni? Kukuphi le Bhayibheli ngoba kukhula noMoses nabantwana bakaIsrael bahluleka ukugcina lemkhosi. Bahluleka. Ingakho incwadi kaIsaya ithi yonke lemkhosi eligcina iminyaka neminyaka nemihlatshelo nempepho kunuka kukambe emakhaleni ami. Akungithokozisi. Ngoba yini lezinto uNkulunkulu ufika azibeke kahle athi agcinani isabatha libe ngcwele. Abantu ngesabatha bayothaza inkuni. Abantu ngesabatha bayolusa. Abantu thiwa ngesabatha uzubona ukuthi uNkulunkulu isabatha ulenzele umuntu ukuthi umuntu asebenze izinsuku eziwu6 ngosuku lesi7 bese yaphumula. Uthi uphumule udle uhlala usuku lonke. But wena ufocus entweni ezifuna wena. So manje asekho isidingo sokugcina isabatha. Mawugcina isabatha uyasangana. Ngiyakutshela mina. Hallelujah. Angikuthuki. Umuntu osangana umuntu owenza into ephambene nento efanele. Usangene. Umfundisi wakho bethi gcina isabatha usangene. Angikhathali ukuthi ngabe uthini noma ngabe ubani. Because niyathanda ukwenza izinto eziphambene naloko kuyikona. Ngoba nikholelwa abantu. Imbhali phambi kwenu namavila. Ukusifundela iBhayibheli kepha kwenye ngikhona until kuze kufike isikhathi sokuthi ngisuswe ke kule dokodo. Then ke njengoba sekuphelile ngokuthi ngambule lokho kuyintando kaNkulunkulu. Mawugcina isabatha nephasika uphambene. Amen. Phambene nalokho kuyikona. Le nyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga. Awuyazi lo nyanga loyo wena. Ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli. Ngephasika kudliwa isinkwa somvubelo esingafakiwe imvubelo. Kuhlatshwa imvu ngomthetho kaMose njengoba kuyanwa la. Le ntuzana lesinkwa lesisikala ukudliwa ngosuku luka14 kuze kube usuku luka21. Imvu le ibekwe kusukela kumhla ka1 kuze kube umhla ka10. Uyohlatshwa ngomhla ka14 njengoba uJesu ebhalile la kuncwadi wayezoba isivumelwano ngalo suku lolu akhashelwa ngalo ezoba umhlabelo omusha. So uyasenza isivumelwano eqede bese kuyenzeka ngakusasa lokho ayikhuluma ngakho. So manje nina ke ngoba nibhayiziswa abantu nabafundisi angikhathali noma ngabe umfundisi ungamlethe nje angilethele iBhayibheli elisha abantu ngeTestament elisha bagcina iphasika. Mina ngizomvezela ukuthi ayikho lonto le ngeBhayibheli. Sitila neBhayibheli. Ungangilethela umlomo wakho netheory nehistory engekho eBhayibhelini ayinamsebenzi ngeke kusize ngalutho. Sifuna iBhayibheli. Hallelujah. Phela. Okay. Manje na ke thiwa lencwadi le nyanga lebayigcine. Inyanga yabe inhloko kuzona ngaphezulu kwazo zonke izinyanga. Ukhulunywa noMoses. Ubhalisiwe lokho ingakho sithi izinto esizifundayo yabo siqala kwiTestament elidala sifuna ukukuvezela ukuthi lokhu kukhulunyiwe yebo kukhona kepha kugcwalisiwe sokukhombisa ukuthi kanjani yena khona. Ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Yes sir. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli. Khulumani kuyona yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli. Ngolweshumi lwalenyanga. Ngolweshumi lwalenyanga. Yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise. Yes sir. Kube iwundlu ngendlu. Kube iwundlu ngendlu. Uma abomuzi bengalaneli iwundlu olithatha nomakhelwane wakhe. So uma iwundlu ke lelincane noma lelikhulu liningi for abantu. So kumele abize umakhelwane wakhe kuze beze ukuwayista le ngoba lenyama njengoba kuthiwa bayenze kanje kufanele bayidle bayiqede ebusuku ngakusasa kufanele ibe khona. So ingakho kuthiwa uma ukuthi inyama ni mancane bizala abanye umakhelwane ukuze nizohlanganyela ndawonye. Go ahead. Olithatha nomakhelwane wakho oseduze nomuzi wakhe. Njenganani
labantu njengenani labantu kuleyo nalelo undlu kulelo naleyo ndlu kulelo nalelo undlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu iundlu malingabi nasici iwundlu you understand. So uNkulunkulu engafuna umhlabelo ongcolile ufuna umhlabelo onjani opheleleyo angafune lutho engathi mhlawumbe liphazamisekile noma ngabe liyaxhuka noma ngabe liyichithe noma ngabe kuthiwa liphukelo uphondo ufuna liphelele iundlu malingabi nasici yes sir libe ngeleduna libe nomnyaka munye kusho ivele lisancane yabo amen nilithathe ezimvini noma ezimbuzini niyakuligcina kuze kube sosukwini le-14 so niyaligcina leli wundlu leli kuze kube usuku lwesi-14 lwaleyo nyanga yes sir ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa baza kuthabatha igazi balibhenge ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayikulidlela kuzo baza kulidla inyama ngalobo busuku baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlenze ucela ufunde ngokuqonda le nto oyifundayo baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo bakayikuyidla kanye nesinkwa esingenamvumelo nemifino ebabayo so uyabona ukuthi i-instruction noma umyalelo uqondile liyahlatshwa ebusuku lubhixwe yina melihamba nephasikeni nithi nephasikeni senithi kohlanganyela ngegama likaJesu kepha igama likaJesu alihlanganyelwa ngalolu suku lolu uJesu walidla iphasika uJesu wahlatshwa ngakusasa esiphambanweni nina nikwenza nini nikusukela ngolesingaki bathi ulesingaki lesini noma lesitana ngazi kepha uJesu wena ngimazi uvuka nini and futhi ukulumeni ithi ke uJesu wavuka wafa ngolesingaki so kusho ukuthi ke isabatha phela isonto mekusuku lokugcina understand ukuthi isonto usuku lokugcina esontweni usuku lesikhombisa iBhayibheli lithi uJesu wavuka ngosuku lokuqala okuyikona kuphi ke mekuthi uMonday noma umsombuluko usuku lokuqala ngokwekhalenda leni nangezinyanga zeni nangezinsuku zele seziqanjiwe ngabantu khona le kuphambana khona kulezi zinto enzenzayo so uJesu ke benithi wafa ngolesihlanu akukho eBhayibhelini ukuthi wafa ngolesihlanu lithi iBhayibheli wafa ngosuku lwesihlanu kusho ukuthi bese kuba usuku lwesingaki usuku lwesihlanu no wafa ngosuku lwesithupha uJesu wafa ngosuku lwesithupha uJesu mekusuku lwesithupha kusho ukuthi ke ulesihlanu makusuku lwesithupha akwazi kuba usuku lwesihlanu fanele kube usuku lwesingaki lwesithupha mekuthi uJesu ke kwakuzoba isabatha kusho ukuthi mekumgqibelo lithi isabatha ke khona into wrong waphela methiwa ke uJesu wafa ngosuku lwesithupha kepha nina nithi ulwesihlanu uthi ulwesihlanu ngoba usuku lwesihlanu mawubala uthi kunye kubili kuthathu kune kuhlanu kuyisithupha isikhombisa uJesu wavuka ngosuku lokuqala so siyayibuza lento kwenzeka kanjani ukuthi ningayiqondi ningayihloli futhi lento ukuthi ayikho into enenzayo waphela uJesu mekuthi wafa ngosuku lwesithupha isabatha kokukhutshwa izofa ngigqibelo usuku lwesithupha ahlale bamsusa esiphambanweni ngoba kwakuzoba isabatha kube isonto besavuke ngosuku lokuqala ngomsombuluko but okwenuke angikwazi ukuqhamuka so angingeneke kepha ngiyantshela ukuthi lonto ayikho ukufa ukuba nenza izinto ngokungazi mina ngeke ungizwe kuthiwa ke bengakhululwa zephasika ngisuke ngizithulele ngizoshumayela njengoba shumayela zonke izinto bekhulula amakholo oChristmas balapha amakholo oKhisimusi balapha amakholo oValentine balapha amakholo usuku lomasiko balapha oHeritage Day
amakholwa oJune 16 akhona amakholwa Bethiwa vele wasebenza kuthiwa ungasebenzi ngolosuku uzohlala awucelebrate ngeke uthi uhambe yokusinya ngoba kuthiwa ke i-youth day noma usuku lwabasha noma ke usuku lwenkululeko wena ukhululwa kuJesu ukhululwa ngoMandela wena nazikhohlisa lazinto lezi sicasula abaningi asebeje bayazi ababandekanyeka nalezi zinto lezi zasezweni bezibiza ngamakholwa angiselebrate lutho ngaphandle kwaJesu futhi akho suku olubekiwe kuthiwa ngalosuku ngicelebrate uJesu Jesu akazalwa ngomhla ka25 December okay asike sibuyele ngapha ke lezi zinto ngizichazela ukuthi understand ukuthi khona izinto enzenza eziningi ngilandela abantu abaningi ngibona abantu abaningi benza izinto ngoba uzalwe nawe kwenziwa lokho kepha unakho ukuqonda so thina sizokusiza sikuvula ukuqonda ngeBhayibheli ningalidli liseluhlaza lebudlu leli lidliwa liyosiwa lidliwa nesinkwa somvubelo noma isinkwa somvubelo sidliwa ngosuku wemva kosuku la14 bese kuzodliwa lizodliwa namahlamvu noma nemfini ebabayo kufanele lidliwe futhi ingaphulwa amathambo lidliwe liqedwe ebusuku so mina ngiyaxakeka ukuthi ke uhlangana uJesu nePhasika leli ni celebrate for insuku ezintathu ngifuna ukwazi namasundu la ekhona esuke niphethe khona amasundu isonto lonke abantu baphathe amasundu bayokhi ihlahla beloko behamba nezihlahla engazi ukuba yimbali behamba nezihlahla engazi ukuba yimbali bezenza iziwula ngenxa yokuba landela abafundisi bamanga befaka izithombe emgeqweni ezithombe enesithombe somuntu wesifazane ophethe ingane ukukhonza izithombe nezithixo lokho uma ukhonze esontweni kanjalo noma ugogo wakho ukhonza lapho umnike lemfundiso la ayizwe ukuthi uhlala ngesikhathi sakhe iBhayibheli lona lisiholela eqinisweni hayi lokho okufundiswa umfundisi wakho okungekho eBhayibhelini behlanganisa izincwadi ngendlela engafanele ngenxa bathunywe uSathane akabathumanga uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ke angibathumanga labaprofeti kepha bayagejima uma bebemile emkhandleni wami bezotshela abantu lokho kuyikona kepha ngoba hamba ngokwamaphupho ezinhliziyo zabo nezifiso zabo nangamaphupho afile ingakho befundisa abantu izinto ezingafanele aphinda athi ke kuHosea abantu bami bayaphupha ngenxa yokusala ulwazi athi ngenxa ukuthi ngiphika nami ngizoniphika ngizonixosha ngingabusaba abapriest bami ngingabusaba amakhosi kumina amen lingalidli liseluhlaza noma liphekwe ngokuphekwa kwamanzi kepha losiwe ngomlilo malosiwe ngomlilo ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo ningashiyi lutho kuze kube sekuseni kepha okusele kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo yes sir niyakulidla kanje izinkalo zenu ziboshiwe izicathulo zenu zisezinyaweni zenu nezidondolo zenu zisezandleni zenu nakhona futhi la ngifuna ukwazi ukuthi elithi iBhayibheli elithi uJesu ufanele nenze lento lenenzayo kusukela ngolesihlanu kuze kuba isonto ubani ubuphi lo myalelo uthi uJesu khona ke ano celebrate noma ano kwenza iPhasika bese ngifile izinsuku ezintathu ngifuna incwadi ekhuluma ngalonto le eBhayibhelini ivesi elizosho ukuthi uJesu wayalela abafundi bakhe ukuthi ke uma sengifile nobungaza ukufa kwami nokuvuka kwami insuku eziwu3 mekuthi akukho lokho eBhayibhelini niyenza izinto ngokungaqondi ingakho ngithi bengintshela ngithi phumani kulo mabandla ningitshela ukuthi abafundisi beni badala abafundisi beni bagcotshiwe akekho umfundisi ogcotshiwe ozokwenza into ephambene neBhayibheli ngikhathala ungabe umlwela ngana ungithanda ngana uthanda yini izwi laNkulunkulu awulithandi noma ngibuka kabi ungizonde mina anginankinga ngoba vele ngintshela izinto ezizona ngithanda abantu ngihlonipha abantu nezimfundiso zabe zingekho eBhayibhelini hamba umbuza umfundisi wakho amen ukuthi kubhalwe kuphi ukuthi masenze iPhasika emva kwaJesu insuku eziwu3 asenze inkonzo yePhasika egameni likaJesu Kristu ngifuna lokho kubhaliwe eBhayibhelini kuthiwa sikwazi insuku eziwu3 ngifuna ukukubona lokho eBhayibhelini bengekho phuma kulelo sonto ngene eBhayibhelini banike niyakulidla kanje izinkalo zenu ziboshiwe izicathulo zenu zisezinyaweni zenu yes nezidondolo zenu zisezandleni zenu
niyakulidla ngokusheshsha kuyiphasika lika Jehova Yes. ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngalobo busuku ngibulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe abantu nezinkomo ngenze izahlulelo zonke kuzo zonke izithixo zaseGibhithe nginguJehova igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. So indaba inegazi, amanzi, igazi, umoya, amanzi, igazi, umoya. Yavela ke eBhayibhelini ukuthi ke ngesikhathi sikaMoses babhabhadiswa kanjani. Badlula emanzini bancamula ulwandle. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Yavela ukuthi uNoah naye wasindiswa ngamanzi. uNkulunkulu wasemthumela ukuthi akenze imihlatshelo. uNoah wazinikela imihlatshelo ngegazi lezilwane. Elandela intando kaMoya, indaba inomoya, negazi, namanzi. So manje ke lesivumelwano segazi asisasindiswa ngezilwane manje akho silwane esikakusindisa manje igazi lesilwane asinawo manje ukusindisa wena. So sengiphuma ke la ngiphuma ngakho ukuthi uNkulunkulu sikhuluma ngendaba yegazi nephasika. Iphasika umyalelo wakhona uma ukuthi uyazi incwadi izokutshela bese sibuya ke sizokwenza manje sizokuvezela ngencwadi ke yeTestament elisha. Sesivezelwa ke manje ukuthi iphasika ke liqhamuka kanjani. Ongifezele ngencwadi yaMateyu sahluko 26 kusukela kuverse 1. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko 26 ivesi lokuqala. Kwathi uJesu eseqedile onke lawo mazwi. Into ezodala ukuthi ngingahlali kule ndaba zemasabatha ngoba vele lezo zinto lezi ngizovala ngalokho but ke akubalekile njengamanje ngikhuluma ngephasika. Indaba zamasabatha nemikhosi izigaba nekuthiwa imikhosi nangokudla nangokuphuzwayo nangezinsuku ezingcwele. Lezo zinto kuthiwa ningakhohliswa ngabantu ngalezo zinto lezo. Ngoba lezo zinto zaziyisithunzi salokhu okuza kuza. Umzimba kaKristu. uJesu Kristu uze ngamanzi emhlabeni. Weza ngegazi. Weza ngomoya. So ke ezulwini into efakazayo yini? Ubaba. Lizwi. Umoya. Emhlabeni amanzi, igazi, umoya. Lokho kuthathu kuyafakazelana. Lokho kuthathu kufakazelana ngokukodwa. Amanzi, igazi, umoya. Ezulwini uNkulunkulu, ubaba, ulizwi, umoya. Into eyodwa leyo. Ayikho into ekuthiwa iTrinity. No. Ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu iziqu ezintathu. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesi-5 verse 6. Yes sir. Nguye lo oweza ngamanzi. Weza ngamanzi. Nangegazi. Nangegazi. uJesu Kristu. Yes sir, akuphelele Nkosi yonginike. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko 5 verse 6. Ngifuna nje Nkosi yayisho khona izophinde ifakaze bese uphinde ubuyele ngale siyoveza indaba yephasika. Ukuthi iphasika leli lenziwa kanjani sokuvezela ngeBhayibheli. NgokweTestament elisha manje ngoba siqedile ngokweTestament elidala. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko 5 from verse 6. Incwadi yokuqala kaJohane chapter 5 verse 6. Yes sir. This is he that came by water Uyena lo oze ngamanzi and blood nangani and blood. ngegazi Even Jesus Christ. uJesu Kristu lo. Not by water only, Akuwona amanzi kuphela, but by water amanzi and blood. negazi, And it is the Spirit that beareth witness, umoya lo ofakazayo, because the Spirit is truth. ngokuba umoya uyiqiniso noma umoya ungoweqiniso. For there are three that bear record in heaven: Ngokuba bathathu abafakazela nayo ezulwini, the Father, ubaba, the Word, yezwi, and the Holy Ghost. umoya ingcwele. And these three
three are one. Zontathu lezi zinto izinto eyodwa akuzona iziqu lezo ukuthi ukhuluma kanjani kusho ukuthi ukhuluma ngezinto ezahlukene ukhuluma ngoNkulunkulu ubani uNkulunkulu ulizwe The Father, ukhuluma ngomoya ingcwele the Word, ubani umoya ingcwele Amen, uNkulunkulu and the Holy Ghost. sikhuluma ke ngoJesu Kristu ubaba manje Amen. aphinde abulizwe aphinde abumoya ingcwele uyedwa And these three are one. lezi zinto zontathu akho nabantu abathathu lezi zinto zontathu ziyonto eyodwa And there are three that bear witness in earth. so ngiyazi ke kule Bible esizulu ayikho lento le bese ithini ke And there are three that bear witness in earth. but kuthathu okufakazelanayo lemhlabeni The Spirit, umoya and the water, amanzi and the blood. yegazi so legazi leliyane lalichithwa lapha la lalifakazelana ukuthi kunegazi elubufakazi ekumele ligcwalise konke legazi lewundlu eGibhithe Amen. so manje akuselona igazi lewundlu isilwane imvu sekuyigazi lo muntu obizwa ngewundlu ubambele lelia gazi lachitheka igazi lakhe manje elisindisayo lelia gazi laluwuphawu ukuthi kunalo phawu elibekiwe linikwe lona ukuthi ngenxa ukuthi nenze nomyalelo ngisanenzisa nje khona okumele kwenzeke ngempela ngokuba izilwane lezazanele ngifuna igazi elimsulu ingakho ngingathanga isilwane esidala ngifuna Yesu nonyaka owodwa singabi nasihla nambimbi so abantu babethatha izilwane ngokwesilinganiso sabo bathi uJesu Kristu yena wabayedwa wafela abantu abaningi ngenxa yakhe kwasindiswa abantu abaningi so yaphela ngithi ke amanzi emhlabeni umoya igazi ezulwini ubaba ulizwe umoya ingcwele lokho kukhuluma into eyodwa uJesu Kristu okay sesiyabuya ke manje siza la encwadini Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 26 verse 1. yes sir Wathi uJesu eseqedile onke lawo mazwi, wathi uJesu eseqedile wonke lawo mazwi wathi kubafundi bakhe, niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiphasika. so kusho ukuthi kwakuumhla ka12 ekhuluma nabo bethi kuphela umhla ka12 ngoba kuthiwe ngosuku lesi14 kuzoba yiphasika so kusukela kumhla ka1 ya kumhla ka10 balungiselela iphasika ngomhla ka10 bayathatha iwundlu bazolibeka balungiselela umhla ka14 ebusuku ezindaba nalapho futhi kugaya isinkwe esingenamvubelo khona iwayini khona imifino babayo bazolidla njengokuba kuthengisiwe kubeka Niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiphasika, yes sir indodana yomuntu iza kukhashelwa. so ngalolo suku akahlatshwa uzokhashelwa ngokuba bathe baqedile ukwenza meseqedile ukwenza isivumelwano bacula ngithi bese baphume bayindaweni ekuthiwa eGetsemane lapho khona bafike bahlale khona abafike ngesikhathi behleli uJesu uhambe uyothandaza bona basale balani athi ke hawo bengeke nihlale nje niqashile niqaphele nje noma ihora elilodwa aza kubuye hambe ukhuleka phinde abuye futhi athi hawo lalaningi ngoba phela mina sengizokhashelwa athi noma ke inyama ivilapha kepha uma uyavuma ngoba wayebona ukuthi ikhona inkisekelo kepha inyama iyona enenkinga iyona lenyama ekwenza ulale emofunda iBhayibheli iyona lenyama ekwenza unqene uma ukuthi kumele ukhuleke ilokhu ifuna nje uloko engathi yona ngenza ezinye izinto ezojabulisa yona kepha mase kuziwa kuona lokho kuzofika umphefumulo ayinyama ivela angivuni ngisho ukuthi ke uma uJesu methi ke impela inyama iyaphika kepha umphefumulo uyavuma inyama ibuthaka inyama iyona funeka ilawulo umoya akufanele kube inyama elawula umoya okay Niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiphasika, Yes. indodana yomuntu iza kukhashelwa yes ukuba ibethelwe esiphambanweni. yebo Khona kwabuthana abapristi abakhulu namalunga esizwe egcekeni lompristi omkhulu othiwa uKhayafase. Bacebisana ukuba bambambe uJesu Yes, sir. ngobuqili bambulale. Kepha bathi makungabi ngomkhosi, funa kube khona isiyaluyalu ezizweni.
Uthe uJesu eseBhetaniya endlini kaSimon oyenochoko, kwafika kuye owesifazane ephethe umfuma wealabasta wamafutha enenani elikhulu, wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Kepha abafundi bakhe bebona lokhu bathukuthela bathi, kwenzelwani lokhu ukuchitha na? Ngokuba lokhu kuthengiswe ngokukhulu kwaphiwa abampofu. Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo, nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenze umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Ngokuba lapho ethelwa lawo mafutha emzimbeni wami. Ngicela ungifundele kahle. Verse 10. Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo, nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Ngokuba lapho ethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzele ukungilungisela ukwembelwa. Ngiqinisile ngithi kini, nomaphi lapho kuyakushunyayelwa khona leli vangeli ezweni lonke, kuyakukhulunywa nangalokhu akwenzile kube isikhumbuzo ngaye. Khona kwasuka omunye waba 12 othiwa uJudas Iscariot, waya kubapriest abakhulu, wathi niyakunginikani ngimkhaphele kini na? Base bemnika izinhlamvu zesiliva ezingama30. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Kepha ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo, abafundi beza kuJesu bathi, uthanda ukuba sikulungiselephi ukuba udle iPhasika na? Wathi, hambani niye emzini kumuntu othile, nithi kuye, uthi umfundisi, isikhathi sami siseduze, ngizakwenza iPhasika. Ngakho ngizokwenza iPhasika kwakho kanye nabafundi bami. Abafundi benza ke njengokuba uJesu ebayalile, balungisa iPhasika. Kwathi sekuhlwile, wayehlezi ekudleni nabafundi abayi12 besadla, wathi, ngiqinisile ngithi kini, omunye kini uza kungikhaphela. Badabuka kakhulu, baqala ukusho kuye kwaba yiloyo naloyo ukuthi, kungaba yimi inkosi na? Kepha waphendula wathi, ofake isandla kanye nami esitsheni nguyena oza kungikhaphela. So manje leyo kuphatha amasundu bese kuzosondela iPhasika. Ngoba phela uJesu wangena eJerusalem kwangakofika isikhathi sePhasika. Wangena eJerusalem wayengakofika isikhathi sePhasika. Mina lokho nikwenza ngaphambi kwesonto lePhasika noma kuye ePhasikeni. Nikuthathaphi lokho na? Nikuthathaphi. Ngoba phela kuyavela ngokusukela ngosuku lokuqala beqalile bedla isidlo somvubelo emini sokuhlupheka nesesingavutshela. Kuze kufike lo suku lolu akhashelwa ngalo. Ayiveze indaba ukuthi kwachelwa amasundu noma kwakhiwa amasundu. Le nkonzo yamasundu iqhamuka. Siyayifuna ngeBhayibheli. Ngoba abafundisi benu sebedelela iBhayibheli. Abafundisi benu bazenza oJesu bagibele izimbongolo nibadlalele impahla phansi nibaphathe amasundu. Ngiyajabula awucabange abantu bayizula kanjani. Emabandleni sekwaphenduka indaba zokwenza ama sketch. Benza imibukiso.
abanye abafundisi bagaxa izintambo emzimbeni yabo behle esontweni abantu bebuka ngezintambo benza igilingwane bekhuluma izilimi ezingasile abanye benza amacebo ukuthi la kwi-altare lemkhona eduze khona methi fire kuvutha umlilo kanti umlilo ophenjiwe ngale benze amacebo ukuthi lo mlilo methi fire bakwazi ukuphemba ngaluvuthe abantu bajabuliswa ukuthi umfundisi wami uthe fire kuvutha umlilo ngempela ugcotshiwe kaNkulunkulu amanga lo nto leyo. Hallelujah. Yini lezinto bahlala phansi baziceba ukuze bakhohlise nini ukuze nikhiphe imali mabethi ikhipheni imali besebenzisa igama lika Jesu. Ingakho uJesu athi ke baningi abaprofeti abazoza kunini Amen. ngegama lami bakhohlisa abaningi baningi abaprofeti abazoza kunini begqoke izikhumba zezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. Uthi nizobabona ngezithelo ngokuba ukwazi ukuthi esihlahleni somvini ufica ama-orange awukwazi ukufika esihlahleni somhaphula ufica ubanana. Uthi imisebenzi yabo eyokubafakazela ukuthi abekho nabo. Abanye bathi babeka izandla bona ubabhabhadise ngezandla akukho lokho eBhayibhelini. Amen. Lord Jesus. Abanye bathi babiza igama lika Jesu babhabhadise ngalo ayikho lokho eBhayibhelini. Amen. Abantu bayazifundela izinto abazozenza eBhayibhelini ngokuhlakanipha kwabo bombuzo umuntu akakwazi ukuyiphendula. Fika sengazi ukuthi wena unakho ukuqonda ngoba umbuza ngento engathi thina asinaso isambulo kepha isambulo sibhalwe phansi buka sivunda izinto ezibhalwe phansi sama nje isibhalo makube isiyalezo phezulu kwesiyalezo umuqa phezulu komuqa bese kuthi uyalapha nalapha ya ukuchasisa. Amen. Abantu abayenzi lonto bachaza kakhulu bangene kancane embhalweni bakhuluma ukuhlakanipha kwabo. So manje siyezwa la ukuthi ke uJesu ukhuluma nabafundi bakhe sekuyilolo suku kudliwa mesithini emva kwalokho Besadla wathi ngiqinisile ngithi kini omunye kini uza kungikhaphela. Badabuka kakhulu baqala ukusho kuye kwaba yiloyo naloyo ukuthi kungaba yimi inkosi na. Kepha waphendula wathi ofake isandla kanye nami esitsheni kuyena oza kungikhaphela. Indodana yomuntu iyamuka kambe njengokulotshiwe ngayo. So ukufa kwaJesu kuzogcwalisa umbhalo ukuze konke kupheleliswe. Qhubeka. Kepha maye kuloyo muntu Maye kulowo muntu indodana yomuntu ekhashelwa ngaye. Ngakukuhle kulowo muntu ukuba kazalwanga. Wayesephendula uJudas owamkhaphelayo wathi kungaba yimi Rabi na. Wathi kuyo usho khona. Besadla uJesu wathabatha isinkwa futhi wasifuza akashongo njalo uJesu akashongo ukuthi usho khona uthi kusho wena kubhalwe kanjalo ngeBhayibheli lesingisi litheni. Then Judas, which betrayed him, Yes. answered and said, Master, is it I? He said unto him, Thou hast said. Yeyizwa lonto akashongo ukuthi usho khona uwena oshilo. Hallelujah. Lento iqondile yalizo leBhayibheli leli lesizulu iBhayibheli leni vele ngoba thina ngeke leBhayibheli mina iBhayibheli ngiyalazi iBhayibheli into mengayona iyona ngoba yini lele singisi ngilazi njengoba nalesizulu ngilala lele sizulu lokukhuluma izinto zalo hayi ukuthi ke ababhala babebhala ngeBhayibheli nje umuntu owayesekhasisela ngokwakhe la. Hallelujah. Kepha lele singisi ikhuluma eqondile. Amen. So methi ke kusho wena uyachaza ukuthi wena oshilo should vele kuzokwenziwa kuwe kuyacaca. Amen. Qhubeka. Besadla uJesu wathabatha isinkwa. So nayo ke indaba ke manje na ke lesifika khona njengoba ngifundisa ngePhasika iPassover. Passover iPhasika. So besadla ke uJesu wayesethabatha isinkwa Wasibusisa. ngesikhathi yabona kusho manje uzovala iPhasika elidala ngePhasika elisha kuhlatshwa isilwane ngithi kepha manje ke kusahlatshwa isilwane eqhubeka manje kuyaphambili futhi lesilwane sihlatshwa ngalosuku lami lemzimba legazi kumele lichitheke alichitheki manje futhi ngalobusuku. So seqediwe ngalosuku lolo akwenziwa ngalo lePhasika kuyaphela ngale Phasika elenziwa eGibhithe ngalolo suku kuyaphela phelile. Yes Lord. Yayizolonto kuphelile. Amen.
besadla uJesu wathabatha isinkwa So wasibusisa ngesikhathi besadla uJesu wathi abathi isinkwa sibusisa. wasihlephula Wayesesihlephula. wanika abafundi bakhe Wanika wathi abafundi bakhe wathi thabathani nidle thathani nidle. lokhu kungumzimba wami So banika isinkwa kuwuphawu manje lomzimba wakhe. wayesethabatha isitsha wabonga Yes. wabanika wathi phuzani nonke kuso Thathani isitsha sinewine manje. Kuthiwa isitsha sinewine. Uthi thathani niphuze kuso. ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano So isinkwa semvubelo, isinkwa singenamvubelo. Leso sinkwa siwuphawu lomzimba kaKristu ohlethulelwa abaningi. Manje ke iwine lelifaka enkomishini eliphuzwayo. Lelo liwuphawu lwegazi lakhe. Akusekho gazi la ngempela. Ngokuba yena okumele ahlatshwe kepha ngeke sidle igazi lomuntu. Kepha ngokwembhalo kuthiwa masidle umzimba wakhe siphuze igazi lakhe. Bese ngokwesivumelwano akuwona umzimba wakhe ngempela. Ukhulunywa ngento ezoba uphawu. Umzimba wakhe isinkwa nesokhupheka ngoba uyena uzohluphekela thina. Igazi elikhithekayo liphuzwa linjengewine manje leli eliphuzwayo njengokusho kwakhe embhalweni. So uma ke lenza iphasika nali ke manje ngokweTestament elisha nali iphasika. Ngalobusuku uJesu akhashelwa ngalo wasukuma wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi thabathani lokhu kungumzimba wami ohleshulelwa abaningi. Wayesethatha isitsha wathi ke wasibusisa wayesethi nangu phuzani kulesitsha nonke akasho ukuthi ke wahlukanisa izitsha amaglasi wathatha isitsha sisodwa wanika abafundi bakhe waphuzani wathi lokhu kuyigazi lami lesivumelwano uNkulunkulu wenza isivumelwano noMoses ngemvu. uNkulunkulu wenza emhlabeni ngomzimba wakhe ayewakhile indodana. Lo mzimba lowo ubiza ngokuthi iwundlu. So uJesu Kristu uyiwundlu. Lolo wundlu lelo usenzokwenza isivumelwane ngamandla kaNkulunkulu isivumelwane esisha. Isivumelwane esisha iphasika elisha uJesu Kristu. Bese kuthiwani? ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi. Isivumelwano esenziwe ngoJesu Kristu isona esiphilayo esenziwe ngoMose asisaphile. Sasivumelwano sikaMose asisaphili manje. Menenza sona nimosha isikhathi senu. Asisaphili manje. Sesenze sikabani sikaJesu. Ngoba kugcwalisiwe lokho kwenza uMose ukuthi uqonde ukuthini. Nako sekufikile kwangempela. Sesenza lokhu kwemanje ngesinkwa esingenamvubelo nangewine ngosuku lakusihlwa. Njengokusho kwembhalo njengesivumelwane sephasika bathi ngisho kanje athi iphasika usihlwa sakusihlwa. Ngifuna ukukuvezela ngale Bible ngiyaqondisa nje. Hamba ungifundele incwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 5 verse 6 7 and 8. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko sesihlanu verse 6. Yes sir. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Akukuhle ukuzibonga kwethu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? So imvubelo ile engafunakali kithina abantu abakholwayo. Ngokuba ibilisa inhlama sigcine sesikhukhumala thina abantu. Ingakho kuthiwa elizwe thini masingazibongi. Ukuzibonga kuletha impakamo iletha ukuzikhukhumeza. So lokho kuziphakamisa ikona lokho kuletha ukukhukhumala kuwena njengoSathane. Qhubeka. Khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha. Masifunde ukuzehlisa. Sikhiphe imvubelo khona soba inhlama entsha. Yayizolo masiyeke izinto engenamsebenzi sibambelele kulona lokhu esifundiswa ikona ngegama lika Jesu. Go ahead. Khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha. Yes. Njengalokhu ningabangena mvubelo. Yayizolo ngishoyo. Thina sabantu esifanele ukuba singabi nayo imvubelo. Imvubelo iletha ukukhukhumala. Thina abantu bakaNkulunkulu akufanele siphakame, akufanele sizikhukhumeze. Understand? Qhubeka. Ngokuba nelethu iphasika. Yayizolo nto lalela iBhayibheli. Ithi nelethu iphasika Lihlatshiwe. ha? Ngokuba nelethu iphasika Elobani ke manje elethu iphasika selihlatshiwe. elinguKristu. Ubani? ElinguKristu. Manje ngomtshela ukuthini ke ngeke uthole usagcina iphasika ngokuthi kwathiwa uJesu wabasethuneni insuku eziwu3. Uhlale nawe uhlale enkonzweni insuku eziwu3.
uthi sekuyavuka uJesu namhlanje uJesu kade avuka ethi nina nenza ubula nini Yes, Lord Jesus. nenza izinto eningazazi nini Amen. lithi iBhayibheli uJesu Kristu uyiphasika lethu so kwenziwa kanjani izinto engazange uJesu ayiyalela ukuthi siyenze wena uyenze ngenxa yomfundisi wakho Amen. mina ngithi vula iBhayibheli uzolivula woza eBhayibhelini uhambe izwi lenkosi uJesu Kristu lizokusiza Amen. hayi umhleli izwi likaJesu Kristu lizokusiza akulona ibandla lami angaze ngiqala ibandla umzimba kaKristu Yes, Lord. mina ngomunye ovukile njengelungu uNkulunkulu alivusile ukuba ligcwalise imibhalo Amen. angiyena umpostoli angiyena umprofeti Hallelujah. ngiyinceku nje Hallelujah. Kanjalo ke masigubhe umkhosi manje ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvumelo endala. masingenzi izinto njengomthetho kaMoses njengoba wayeyaliwe ngokwephasika wena uyaphi lapho ngoba sekugcwalisiwe lokho Kungabi ngemvumelo yokushinga yes ungayiphakamisi ungazitsheli neyobubi nobubi kodwa kube ngeyesinkwa esingenamvubelo yes sir sobuqotho yes sir neseqiniso. neseqiniso sinokuba uJesu Kristu wena manje uhamba kuye Amen. Amen. khona Nginilobela lencwadi yami ukuba ningahlanganyeli nezifebe. yes sir Angisho izifebe zalomhlaba yes nokuba abahahayo yes nabaphangi nokuba abakhonza izithombe yes sir ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. yes Kepha amen. qhubeka Kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. sayifunda futhi incwadi siye Fryhead Amen. wasuka umsindo ngaphambi ukuthi ifunde bese sithi thina ke uhamba nathi uthi uyakholwa sosindisiwe Amen. siyakuthola ukuthi uyafeba Yes, Lord. sizokukhuza okokuqala uqhubeke ufebe Yes, Lord. sikhuze okwesibili Yes, Lord. siyakuthola unenkani ufuna ukuye kufebe okwesithathu lisho iBhayibheli mkhiphe Yes, Lord. yenza lonto Amen. ungamxoshi ungamthathi njengomuntu oyisitha sakho but mthathe njengomhedeni ukuba kezwe so lithi ke masikhiphe isifebe eduze kwethu ngokuba isifebe eduze kwethu singcolisa igama lika Jesu Kristu phakathi kwethu Amen. angithi uhamba nathi yepho uyafeba Amen. akaphume phakathi kwethu njengoba iBhayibheli lisho Yes, Lord. yenza lonto Amen. Kodwa manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane. umzalwane yayizo asishongo ukuthi umuntu osazophenduka bomzalwane umuntu osephakathi osewumzalwane Amen. uma biza umzalwane kepha seyisifebe makahamba yoqedela imisebenzi yakhe lapha emhlabeni uzobuya bese ke eseqedile ugaga kwakhe sebona ukuthi kufanele aphenduke Amen. yezo lo Nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. awuphinde ufundele uverse 8 Hallelujah. ngiphinde ufundele uverse 8 Njalo ke masigubhe umkhosi masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala. singahambi ngokwephakamo nangokwesono Kungabi ngemvubelo yokushinga singahambi ngokuzitshela nangokuzikhukhumeza neyobubi nobubi sono kodwa kube ngeyesinkwa Masambe. esingenamvubelo ngokuzehlisa isinkwa sokuhlupheka uJesu Kristu sobuqotho sobuqotho neseqiniso. neseqiniso you understand Amen. Nginilobela lencwadi yami ukuba ningahlanganyeli nezifebe. okay nakho ke sesifundile lencwadi manje ke asike sibheke naye incwadi ke sihambe siyobheka incwadi yaseKolose 2 kusukela kuverse 8 ngoba ngifuna ukuyiqala lapho khona nizo understand ukuthi lento ngizikhulumele nje ukuhlakanipha kwami ngifuna uqala ngintshele ithele Wayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso manje ithi eyize. incwadi qaphelani Yes, Lord. funa kube khona abantu abazoze kunina bezonikhohlisa Ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize. ngokuba labantu bami la emva kwepulpit ngiyabahlonipha yonke into abayishoyo ngiyayenza kepha bebenza izinto ezingekho eBhayibhelini ngiyabasaba ngisho ukubabuza kepha la mina ngiyanivula leminyango ngithi ngibuze abanye baze bazongidelela mina nginankinga nalokho ukuthi wena
ubona umfundisi wakho noma lomunye umuntu engcono ngoba yini yena akavuli lo mnyango enguvula ukuthi mina uzani zobuza lokuthi ke bakhuluma abacuphisiswa ngokuhlakanipha kweze banenzise izinto ezingazange ziyalela uJesu njengokwemvelo yabantu ngenxa ukuthi nina nisaba abantu ngaphezulu kaNkulunkulu njengezifundiso zokucathula kwezwe befundisa izinto eziwukucathula kwezwe ezingekho eBhayibhelini njengokukaKristu ngokufaka hambe ngalendlela uKristu afundisa ngayo ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. So uJesu Kristu uyena ophethe konke ubuNkulunkulu ayikho into esingathi ayifune ezilwaneni manje ayikho into engathi igcinele iphasika insuku eziwu3 nigcwalisiwe kuye sesigcwalisiwe kuJesu Kristu yena oyinhloko yebandla yena oyinhloko yemibuso yonke namandla yes enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama yes sir ngokusoka kukaKristu ukusoka kwenhliziyo ngokusoka kukaKristu nimbelwe kanye naye simbelwe kanye naye ibulewe inyama saphili ngokwenyama sesiphila ngokukamoya ngokombhabhatiso okungawo futhi navuswa kanye naye yes angini mofake emanzini ufuka ubhabhatiso mase umuntu omdala yafa kuvuka umuntu omusha isidalwe esisha go ahead nimbelwe kanye naye ngombhabhatiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu okwamvusa kwabafileyo yes sir nina ke ebenifileyo ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu yes esihlangule incwadi yecala lethu emelana nathi engimiyalo yayo okay ngizoyichaza lento lemiyalo leMose ayibhalile ukuthi uma umuntu feba noma umuntu wesifazane ephengile makagxotshwe ngamatshe ashiswe umuntu wesifazane kuthiwa uhamba wayushadiswa ofika lapho wathi akasena ubuntombi bakhe makagxotshwe ngamatshe ukuthi uyatholakala ukuthi ngempela lokho kuyiqiniso ngoba ufebe endlini kababa uma kutholakala umthakathi emshiseni uma khona umuntu owonile ngesabatha mlengisene emthini yonke lento kuthiwa izona zinto lezi ebezisilimaza not ke mina abantu bakaIsrael ababenikwe umthetho uJesu unqobile lokho wasenza ukuthi uma sikholwa izwi lakhe lozo zinto ngeke zisaloke ziba phakathi kwethu sesiphila ngaye uthi umahluleli uyena futhi ongumphindiseli so akekho umuntu ofuna abulala umuntu emhlabeni athi umbulala ngomthetho kaMoses njengoba kungekho futhi umuntu okumele agcine iphasika haleluya esuhlangule encwadini yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo yes sir wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni so ngesikhathi ebethele ubulala umzimba wesono ezovuka umuntu kamoya njengakhe evuka ekufeni uvuka ngokukamoya ebaphucile ababusi waphuca abantu abapriest abakhulu nezikhulu nabafarisi nabasadusi bonke abantu abade bebusa lapha eJerusalem bezitshela ukuthi uma bebulala yena bayaqeda bengazi ukuthi ukubulala yena ukuvusa ke ubungcwele ngokukholwa yizwe bekade lifundisa abafundi bakhe nabo bonke abakholwa nguye kwanabo uma bevuma izono zabo bephenduka bebhabhathiswa bebulawa ngokwesono bevuswa ngomzimba kaJesu momngela uJesu mase ungena emanzini uvuswa ngomzimba kamoya umzimba kamoya usaziphelele wena sekuphila uJesu kwena ukuba uphila ngezwi lakhe njengoba uJesu wayephila ngezwi kaNkulunkulu wavuswa yilona nawe uma ukuthi uphila ngoJesu uzovuka ngoJesu ngeke uzivukele ngokwakho ngeke uvuswe amadlozi ngeke uvuswe izangoma ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabathela ngehlazo obala yes sir ebanqoba ngaso ngakho manje ke lalelani manje la indaba lekhona ngakho ke makungabikho muntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemikhosi makungabikho umuntu ozokulahla makungabikho muntu onilahla ngokudla
nesiphuzo isiphuzo noma ngemikhosi noma ngemikhosi noma noma ukwethwasa kwenyanga noma amasabatha noma ukugcina amasabatha okuyisithunzi lokho kwakuyisithunzi nje salokho akugcini lapho obekuzakuza khona ukuthi khona izinsuku ezingcwele kule Bhayibheli lesingisi holy days. So azikho izinsuku ezingcwele zonke izinsuku zingcwele lezo izinsuku zazibekiwe ingakho kuthiwa imikhosi yayibekiwe okuyisithunzi nje salokho obekuzakuza but manje yini engempela kepha umzimba ngokaKristu manje nako sibizelwe kuJesu Kristu sabizwanga njengoba kuthiwa abantu abenza amaphasika nayo yonke nemihlangano abayenzayo makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu so umuntu uniphutha umvuzo wenu ngokunifundisa imfundiso ezingekho eBhayibhelini nizithathe nijabuliswe izona but mombuzo ulento kuphi eBhayibhelini ayichaza ngokuhlakanipha nangamanga nangobuqili ngoba vele abafundisi abaningi nabavangeli abaningi namakholo amaningi nabaprofeti abaningi bamanga bafundisa ngobuqili abanawo umoya ingcwele wezikhulumela futhi ukhuluma lezi zinto eningazithandi ngoba yini nisaba abantu nihlonipha abantu ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu othanda ukuzenza othobile so othanda ukuzenza othobile ekhonza izingilosi lo othanda ukuzenza othobile bese kukhonza imkhonza izingilosi ukhonza imikhosi wasezulwini awukhonza uJesu wena ephika ngemibono yakhe ephika ngemibono yabantu ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yeso lo yenyama. ngitshela mina sikhuluma nabantu belo besikhulumela ukuhlakanipha kwengqondo yenyama izinto ezikhukhumeza inyama thiwa thina masilahle lo mvubelo ngoba ukukhukhumanisa inyama ithina sabantu bokuhlupheka thina Amen. yeso lonto leyo go ahead ufaka engabambeleli kuye oyinhloko akafuni ukuhlala kuKristu okungaye umzimba wonke okuyena Usizwa. sonke sipheleliswe kuye uJesu usizwa uhlanganiswa ngamalunga nemisipha ukukhula ngokukhula kukaNkulunkulu bonke kufanele kube yizwi likaNkulunkulu hayi abantu hayi umfundisi wakho yizwi iphasika njengoba belenza nje la emhlabeni alihambi bese ngivala ngencwadi yokugcina ke esivala ukuthi umpostoli Paul wayengekho nabafundi bakhe incwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 11 kusukela kuverse 21 eseveza sesiveza iphasika ke lidliwa kanjani sesiyavala ke manje Hallelujah. ngiyayivala manje ngale ncwadi le incwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 11 kusukela kuverse 21 Hallelujah. ngokuba ekudleni kwenu ngokuba ekudleni kwenu yilona lo uthatha okwakhe ukudla ngaphambi komunye yes ngaphambili omunye alambe yes sir omunye adakwe omunye adakwe kanti aninazindlu yinu zokudlela nokuphuzela na kumbe niyalidelela yini ibandla likaNkulunkulu nijabhise abangenanto na yebo ngizakuthini kini na nginibonge na anginibongi ngalokho ngokuba mina okay asibhekeke manje nanga umpostoli uthi ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokhu wakuthatha kuJesu Kristu nenganini kakhona nakhona futhi kuyaliwe kubantu abahamba ngokungcwele kumele bakwenze kanjani ukuthi inkosi uJesu yes ngalobo busuku akashelwa ngabo akukhulunywanga ngokuthi ekseni akushiwanga ukuthi emini thiwa ngobusuku ukuba uNkulunkulu wathi lephasika kuMoses nizolidla kuphi ebusuku amen amen uJesu wenza isivumelwano ebusuku amen amen uthi umpostoli ngalobu busuku uJesu akhashelwa ngabo ukhulunywa ngobusuku yena nina nenza izinto ephasika lidle mina ekseni lokho nje kuyisiqalekiso anihambe ngokwembali niyazikhohlisa lo phasika lenale juice eniphuzayo niyazikhohlisa asiphuzi ijuice sidla isinkwa siyazenzela futhi isinkwa esingavubelwe sokuhlupheka esingafakwe yeast asinanhlama siqede futhi sihambe sothenga iwayini sikwazi ukuzivubela iwayini sihambe sothenga iwayini elibomvu lelo lidaka nayo yebo lidaka nayo nginawe ephuza lona iwayini akaze kuthiwa khona iwayini elingadakwa eBhayibhelini iBhayibheli likhuluma ngewayini ukuthi uNoah wadakwe iwayini iBhayibheli likhuluma ngewayini ukuthi uLotho wadakiswa iwayini iBhayibheli likhuluma ngewayini ukuthi ke amaLevi amadodana kaAaron angangeni endlini kaNkulunkulu ephuze iwayini amen so iwayini ke ilona lesikhuluma ngalo ngeke siphuze ijuice so kuthiwa ngobusuku akheshelwa ngalo wenza kanjani ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokhu ngenganinika khona ukuthi inkosi uJesu yes
ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga Yes. wasihlephula wathi Yes. lokhu kungumzimba wami ohleshulelwa nina Yes. lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Nayi into esiyenzayo uma sikhumbula uJesu. Asenze iphasika nelokugcina into kwezu3. Nani iphasika uthi mesimkhumbula uJesu masenze lokho. Yini ningakwenzi lokho? Wayengambuza umfundisi wakho awulazi iBhayibheli fanele akafundise ngalezi zinto. So uzombuza kanjani? Manje sikunika ithuba wayengakombuza ngalezi zinto lezi. Hamba umbuza. Hallelujah. Qhubeka. Kanjalo wathabatha nesithwa emva kokudla Yes. kwakusihlwa Yes. wathi Manje ngifuna ukubheka futhi ukhona nosuku olubekiwe. lesi sitsha Yes. sisivumelwano esisha egazini lami. Isivumelwano into entsha manje isivumelwano esisha lokho esenekwenziwayo. Lokhu kwenzeni Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke. nini? Ngezikhathi zonke. Alukho usuku olubekiwe ngiphela kuMoses kwathiwa ngiyabona ngale nyanga le. Uthi manje uJesu ngezikhathi zonke so akusabekiwe isikhathi. Amen. So benibeka izikhathi nina ndlela ngesikhathi seni. Amen. Thiwa ngezikhathi zonke. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. So akukho usuku olubekiwe. Akho nyanga ebekiwe manje lokhu nikwenzeni ngezikhathi zonke uma nikwenza niphuza ningikhumbule. So indlela esikhumbula ngayo uJesu ukwenza isidlo sakusihlwa. Ilona phasika lethu. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa Ngoba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi. So ubani othi memezelana uJesu ngokuhamba iphasika izinsuku ezintathu. Nithi washona ngoLwesihlanu kwavuka ngeSonto. Ubani othi ekwenzeni lokho sifuna ngeBhayibheli. Sifuna uJesu phela kusho nanku uJesu ekhuluma akufunayo. Amen. Nanku uJesu ukhuluma akufunayo. Yes, Lord. Nina lokho nikwenzayo nikwenza ngemvume kabani. Amen. Amen. Nikwenza ngemvume kabani. Oh, Jesus. Siyafuna phela ukwazi. Mokwenza ngemvume kamfundisi wakho usathane lokufundisa lo nto leyo. iBhayibheli ikhuluma ngabantu abazenziya abakhonza izingilosi ezikukhumeza. Amen. Nemfundiso zokuduka kwazi nokuhlakanipha kwazi. Qhubeka bese uyayivala. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa Njalo. Yes, Lord. Uma sidla lesitsha. Niphuza lesi sitsha Yes sir. nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Ifike. Hallelujah. Qhubeka. Ngakho ke lo odla lesi sinkwa So uma wena uzodla isinkwa sikaNkulunkulu ekseni noma emini aphuze lesi sitsha senkosi noma wena uzosidla bese lithi nizoshiyela abanye ngemuva bazofike basidle nabo. ngokungafanele Uma nenza lezi zinto ngendlela engafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. unecala Yes, Lord. lomzimba Negazi lenkosi. likaJesu Kristu. Kodwa umuntu akazihlolisise. So awuzibheka ungabe lento le esikhuluma ngayo uyenza ngendlela efanele uyayazi. Kodwa umuntu akazihlolisise. Yes. Khona ke akadle lesi sinkwa Qaphela aphuze ukuthi lesi ithini. sitsha. Incwadi le qaphela mozokwenza lezi zinto uzihlolisise ukuthi ngabe usesimweni esifanele yini. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala. Qhubeka. Uma engawuhlukanisanga umzimba wenkosi. So uNkulunkulu kwenziwa ngendlela uNkulunkulu ayelele ngaka ukwazi ukwenza ngendlela othanda ngayo. Lento libalekile ingakho sifundisa. Qhubeka. Ngenxa yalokho Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka. so abantu abaningi bawu-weak babuthakathaka ngenxa yokubenza izinto zikaNkulunkulu ngendlela ethandwa abafundisi babo Nabagulayo nabagulayo futhi nabaningana balele. abaningi balele hayi ukulala ukuthi nje bayahonqa nje ebungcweleni balele. Amen. Amen. Bayabanda ebungcweleni. Kepha uma besizihlulela thina Kepha uma besiqaphela lezi zinto sikwazi ukuzahlulela thina besingayi kwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa siyalaywa yinkosi Okay. ukuze singalahlwa kanye nezwe. indaba inephasika-ke iphasika lethu uJesu Kristu senza futhi lokhu ngokudla isidlo sakusihlwa ngesinkwa esingenamvubelo nangewayini. Iyona ndlela yephasika elisha leli. Leli elidala nale ndlela abayenza ngalo manje leli elidumile asilazi lela futhi angifunda lo ngeke ngilenze. Anginandaba ukuthi abanye bathini mina ngenza lokho kusho iBhayibheli ngibona ngathi kungcono kakhulu kunaloko lokufundisa imfundiso zabantu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga. Sinike incwadi yezenzo 2:38. Ulabo abafuna ukuhamba ngeBhayibheli nalabo abafuna imfundiso epheleleyo mabeze balandele izwi lenkosi uJesu Kristu. Iyona into ezokusindisa leyo. Baningi. Incwadi izenzo sahluko sesibili verse 37
sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, phendukani, yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uma ufuna ukuzisindisa, uyobe sosithinta kule mniningwane oyibonayo kwi-screen, i-phone number noma i-email address. Uma kuwukuthi ufuna ukubuza umbuzo uyokwenza the same thing. Uma ukhona ufuna sifundise ngakho uyokwenza the same thing. Ubuze noma uthumele umyalezo noma usifonele. Siyabonga labo abafonana nalabo abagqugquzelayo bejabuliswa bethokoziswa izwi likaNkulunkulu eliphilileyo. Jesu Kristu inkosi, siphinde futhi sibonane ngokuzayo egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu evumile ngakusasa ekuseni isonto ngo-11. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi nangomusa wakhe asenzele wona. Sithi uNkulunkulu aqhubeke anigcine emseni wakhe, anandisele uthando nomusa nokuthethelela kwezono zenu ngokuzivuma kwethu. Sicela sibone umkhuleko enkosini. uNkulunkulu onamandla Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Jehova ongcwele ukuba uNkulunkulu usasigcinile, uNkulunkulu onothando. Siyabonga kuwumusa wakho Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ngothando lwakho uNkulunkulu onamandla ukuba wasenzela umusa uNkulunkulu, wasivula uNkulunkulu amehlo Jehova ongcwele ukuba sisindisa uNkulunkulu kulesizukulwane Jehova ongcwele esiphambeneyo uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, ukuba uNkulunkulu siphenduke ezonweni zethu Jehova ongcwele, lingakafiki ulaka lakho uNkulunkulu onamandla Jehova ongcwele, kungakafiki nokufa, kepha uNkulunkulu wasenzela umusa. Siyacela Jehova ongcwele usenze sihlale emseni wakho Jehova ongcwele, uNkulunkulu onamandla, usenze sisihlole njalo uNkulunkulu onothando Jehova ongcwele ikhathi zonke uNkulunkulu onamandla, usenze uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba singagcini ngokufunda kuphela izwi uNkulunkulu siliqonde, kepha silenze Jehova ongcwele, ngoba ilokho uNkulunkulu kubalulekile, ilokho uNkulunkulu ukuthokozisayo Jehova ongcwele, ukuba senze intando yakho. Nathi siyacela uNkulunkulu ukuba senze intando yakho, sibulale wonke ama-desires uNkulunkulu enyama Jehova ongcwele, uNkulunkulu onamandla, ushise yonke imimoya kaSathane, imimoya yobufebe, i-pornography, i-masturbation, yakho konke ukungcola uNkulunkulu onamandla. Siyayishisa yonke leyo mimoya uNkulunkulu, uvule nabantu bakho Jehova ongcwele amehlo, babone uNkulunkulu inkazimulo yakho Jehova ongcwele, baphenduke ezonweni zabo, balibone iqiniso uNkulunkulu onamandla. Sikhulekela nalabo uNkulunkulu ababanjwe imfundiso uNkulunkulu engcolileyo, imfundiso ekhohlisayo, ukuba kube nguwe uNkulunkulu obavula ukuqonda. Siyacela konke lokho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuze kuphakade. Amen. Amen.